Hey yo, boom! It's your boy King Ginger Cream de la Cream. Bathi umtimandi umabuya ubambolunya uhlase bodla amanzi abafokazane bebhodla utshwala. Welcome to another exciting episode of Niyathembana na couple switching phones mntanami. We're in the streets of Johannesburg, South Africa, and we are definitely looking for lovers abantu abanomjolo phakathi. And King Ginger Cream de la Cream ufuna ukwenza sure uthela itswayi phakathi. Hey yo Mzansi, I like it when you say it with me. It's going crazy. It's going bananas. It's a purple king mtanami. Another day, another dollar, another banger. As you all know, I'm not alone. I'm with my son. Welcome Dlamini. Sendele bobo. Si popo. Si. Take me straight to Kwabafebayo. Hey yo boom, it's your boy King Ginger Cream de la Cream. Intwana yase Kings bathi umtimandi umabuya ubambolunya uhlase ubhodla amanzi abafokazane bebhodla utshwala. Welcome to another exciting episode of Niyathembana na couple switching phones mntanami. We are in the streets of Johannesburg and we are looking for lovers abantu abanomjolo phakathi. And King Ginger ne CMTV bafuna ukuthela itswayi phakathi. Kimangandile? Andile ngomunye umfana nje mistake. Into esivile sayicabanga no welcome ucuthe epaki. Ya sibaqhufuzele la. Naba abanye bayabaleka basilunguza. Ngemlokhuzana la. Umhlaba owami. Akekho umuntu ozongitshela ngomhlaba. Sanibona. Ninjani? Niyazi ukuthi niphilelani la emhlabeni? Siphilelani. Anazi ukuthi lo mhlaba wonke lo njengoba sila owethu. Iqiniso. Iqiniso. Akekho umuntu ozovela azositshela ngomhlaba wethu. Ne. Yeah. Nawe akekho umuntu ongakutshela ngemama ngithi. Ya imama lami. Imama lakho leli Ngeke ngizongitshela next. Showcase mfethu ubani igama brother? Johannes. Johannes mfethu. Uma sister na? Abongile. Nice. Joe. Ungadino man mfethu. Singasiphume esigela. Yeah, igama le university yasekhaya Ingwenya Arts and Culture University. So kwenzakalani siyashutha lapha. Ama interviews sibuza abantu imibuzo. Ngicela nje ukunibuza imibuzo efew mase ngiyanidedela wena no sisi Abongi. Eish, elishachile, elisheshe. Angizoshesha. Sister, ngifisa ukuzwa my brother ungathi yini oyithandayo ngo sister? Lokhu niqalile nje ukuthandana. Njengoba sinathi umanzi nje sithandana, ngithanda ukuthi ngisupport yabo. Angazi ngithola ichero ngibhejayo ngibheja. Ngithola. Oh mnandi. Shuthe financial grand. Yeah. Ngikinti grand. Ne. Power to that. Wena sisabongile ungathi yini oyithandayo ngumuntu wakho? Uyangihlonipha. Yeah, ngihlonipha nginakekela naye. Uyakunakekela. Phethe soft ne? Okay. So uyayibona ifuture between the two of you? Ngiyayibona. So ukunakekela kanjani bethi umnika imali yena wenzani? Uyagada. Uyapheka. I was like Yeah, wamakho. Uyakusiza lapha nalapha. Hey. No. Which means that is a very nice and healthy relationship. Hey. High power to that. Power to that. No ngiyajabula. Siswami, I want to know from you. Mhlambe mengase kuthiwa in a scale of 100, ngoba interview lapha ngizocela sibheke kanje. Mhlambe in a scale of 100 ungathi ubhuti umthemba kangakanani? 100%. Wena in a scale of 100 ungathi usithemba kangakanani? Nami ngiyasithemba. 100%. Ukhona umuntu ohlekisana naye besides my brother? Hayi akekho. Uyena yedwa. Uyena yedwa. Ikhona into ofisa ukuyixolisela. Mhlambe eyakuyenzeka nithandana, wayifixa yadlula and then usubona ngathi unobangela ukuba yabo. Angaboni next. I like ayikho nje into endifuna ukuyixolisela. My brother. Showcase. Johannes. My brother. Like Johannesburg. Johannes. Joburg. Johannes. Okay. Ejo. In a scale of 100 ungathi umtrust kangakanani mamazi? 100. 100 ne? Ya ngiyamthemba. Wena ustrust kangakanani? Iyasithemba la 100. Esinika 100. Ne? Showcase. Ukhona umuntu edate naye ngaphandle ka my sister. Awuye kuphela nje. Yamnanga ne? Yeah. Like Ngithande. power to that. Ikhona into ofisa ukuyixolisela uthi usure about that? Sure. Amtrape ngeheart ngitshela ukuthi yamthanda.
Hayibo, uyibonile le yakhe. Sengihli. Indaba nibangani. Khona into enixabanela. Yini yamsaba yini? Umuntu wakho? Ngimsabi. Awusabi. Ilokuthi ngiyamhlonipha yabo. Okay. Okay. No, akunankinga nami ngiyanihlonipha and i-relationship yenu ngiyifisela ukuthi yonke into ihambe kahle. Sister, if ungathola ukuthi my brother uyacheata, what would you do? Ngiyamshiya, ngamlahla. Umlahla ne? My brother, if you can find out ukuthi my sister she's dating someone else, uyacheata, what will you do? Ngakhala. Angishapha. Ungajwayini Sibando. Sibanyoni. Usibanyoni? Hayi inkunzi. Cry out loud. Ngiyadala Ungaguqa indoda ayikhali. lapha phakathi. Yeah. Yeah. Ekuse mpoka Sebalikhulu. Sure. Kuphi emakhaya kha. Akusempumalanga. Power to that, big up to eMpumalanga. Ave nezidla ingane right. Hey buphe ethi imama zelinjani uzuyasho lokupha nemali. Hayi eMpumalanga ngathi kune eMpumalanga banomgondolo wabo yini yiphi lempupho enisebenzisayo because wonke umuntu engihlangana nayo seMpumalanga khona nje omunye umjito engihlangane naye boma last week uphethe umlungu Jole nomlungu isingisa sihlangana upatanisa kiwa khona ngiyabhidilishwa you know you me you me na but ngiyepi mfethu ngiyabonga umphathe kahle my sister na my sister keep on doing what you do best umuphi imali khona ezolokhu umkhiphe around but before ngihambe mfethu kunento esiyenza la kuthiwa loyalty test loyalty test it's whereby we switching phones for 60 seconds you give your partner your phone for 60 seconds ukuthi I check on WhatsApp Facebook Instagram ukuthi kuhamba and same applies to you angithi wena bra wami awunankinga ngoba ufihli nix injasi eMpumalanga Mina ngimgaye phone. Yeah nayo Ungena ku WhatsApp. Yeah. Why mina ngina ku WhatsApp? Uya-check ukuthi wena ufletha naziphi ezinye girls. Ngafletha naye kuphela. Asekekho umuntu. Yeah, so ayikho into ozoyikhalela ayikho. Yeah. So I feel. Okay. Hayi aqale kumina. Thank you. Mfoka Sebalikhulu, waza ngapha. Udlamini lo. Airport udlamini? Cha. Ubani? Sibanyoni. Oh ngiyaphambanisa. Sengithi uSibalikhulu bese ngithi isihlobo sika Bhuti uZola 7. Ninakho kodwa okay. Yazi uhlala khona kule round. uBhuti Zola 7. Khona la. Yeah. Angadlula nje. Awukayiboni ukuthi yeBrazil. Unokudlula la uhamba nge-H1 black. Ngisho kayi? Yeah. Grootman lethu maka sibona uyama. Yeah. Ngicela umbingelele uthi Danko Uzola 7. Hayi, Grootman kuwe. Ayibaka. Grootman. Asibonge Grootman. Sure. Danko please. Siyakuthanda yeah. Fateli baya. Sure, right. Yeah, when I friends like this, yeah. Asivele siqale ngefoni kama sister ngoba kamazi uZola. Khawivula. Mazola 7. Ngiyamazi. Siyayazi ingoma yakhe. Ngiyayazi. Uzizwa njani phethe ifoni pink? Bheka WhatsApp ngikulalisa njalo. Nawo WhatsApp. Mase ngithi type la. Makuvela igama lakho la ungitshele. Makuvela igama lezinye izintsha la ungitshele ngoba lezo zinto kuzobe kuvizo ezilokhozana umuntu wakho. All right guys, we're on WhatsApp right now. When you're about to tap the trendies, type lapho uthi I love you. Sister abakusheli nona njengoba kuthiwa uphana nanga imali. Abangisheli. Yavele khona vele kuma Facebook Sure. nasemamall. Okay. Vela mina kuphela ngathi nomngane wakhe la. Hayi imi kuphela nomngane wakhe. Delete lapho. Intombazana. Delete. Type uthi I miss you ufake yathi red. Akusayimi. Yimi. Yes. Delete lapho. Type uthi sex. Sex. Yeah, sex. Unokuyicela nje sex again. Hayi ngicela. Okay, ngeke uvele. Uvele kuzenzakalele. Kasenzakalela dali. Kasenzakalela dali. Akuvuli umuntu. Avele umuntu. Okay. Still fair. Delisa. Type uthi money. Sibone ukuthi njengoba eyipha wena, ubuya yiphe bani.
Akusavila mina still yabo uthini? I'll send you money next week. Akusayini. She's Sister. Nathemba. Alright, delete lapho. Type uthi come outside. Sibone ukuthi akubani laba bakhipha sister. Come outside, sister. And sister, oh, uphi imali most of the time. Angithi sure. Mede vele. Hayi akuveli mina. Okay. Okay. Awuthi. Phuma lapha hey mababa sikaqeda indaba uJahep manje faka emoji ebrinjoni nepentshisi nalamanzi athi qwa impopho. Sister wathula kangaka. Wena kuphi emakhaya kaka? Eastern Cape. Phine Eastern Cape mntasa. Ebizana. Unamanga. Ndwasengcobo mina. Hayi chin. Yebo. Segini. Ndwasengcobo. Uyayazi inkosi. Nangithi inkosi yaseking. Akuveli lutho. Phuma lapha uyawudlala Facebook? Ngiyadlala. Yeah, kuma Messenger. Utype uthi I love you faka yathi red. Mayithi no results ungitshela. Ebizana. Ndayibona ibizana. Hayi no results akuveli. Vela mina nje cha. Phuma lapha. Ku-Instagram kuma DM utype uthi I love you faka yathi red. Mayithi no results ungitshela. Mntase. Bakithi. Bendise Queenstown. December. Ndaye eNgcobo 50-50. Ngasemandi. Ndabulela. Awuhlini nosona. Hayi, uthemba 100%. Kusavela mina still. Okay. How do you feel? Yeah, I feel at least ngijolile yabo. Ngoba nami ngingamthembi masicala lena. Nginakuthini umdala nakimi yabo. So mara yena ngiyamthemba manje. Ngitshela uthi baby ngiyakuthemba. Ngikuthemba sweet. Ngiyakuthemba. Nawe uyamthemba na? Uthemba lo. Manje kuvule yami. Ivula. Usheshisa uthemba because la singikhona. Ku public ngaze qhamuka amaphara ayithathe. Uyawazi amaphara. Wazi. Na WhatsApp. Masilethi type type la. Xa kuvela igama lakho ungiqalele. Xa kuvela igama labanye beach ungiqalele because labo beach ibona bazobe bethe umuntu wakho. All right guys, we are on WhatsApp right now. When we are about to type the Chandis, type lapho uthi I love you. Vela mina. Awuna ma-chats namaningi mfethu. Kwashesha nje. Take your time sister, take your time. Scroll down. Okay, delete. Awuthi ngivele ngishubise. Sex. Yeah, type lapho uthi sex. Check lapho. Yeah. Angishayena kuphela akekho umuntu. Ne? Wena unje igame wena. Hayi kuvela mina. Uvela wena ne? Uziva unjani? Hayi. Unovuyo. Kakhulu. Okay, delete ke apho utype uthi faka le emoji ebrinjolo. Faka le emoji epetches. Faka le emoji yamanzi. Athi twa impophomo. Yeah, njayami. Indaba uyawasebenzisa indaba thoka manje. Hayi amaphulasi ngeke kusiwe ngithuka. Awuthuka. Kuvela uzinhle. Bani uzinhle? Izinhle. Bani uzinhle? Itsayela girl wasekhasi so. Nenzani? Next. Asi umngani wami nje just. Pho hayi evela under my emoji phone. Vela apha mose efonini yakho. Yeah. And it seems like you guys are having a conversation. It's ngibona ngena la kwi-media sisters check neyithombe. Yeah, ungene kuYuzinhle ungene pha kwi-media and then ubone ukuthi ba khona into ezovela. Ayikho into azoyithola musa. Awubambe la? Ubani uzinhle? Izinhle angimazi mina. Wena ungathutha umazi uzinhle simbona. Awusayazi manje wena lengane. Uyibukani ngoba uyazazi lezi ithombe? Unazo la. Ngiqhela kakubi wena. Yakuphela sister. Sister, Yindaba kanti why ufuna ukulwa? Ngiqhela lona ngiyamsupporta mos.
Angithi ngikubuzile ukuthi uma ukuthi uyathola ukuthi uyacheat, wathini wena? Ngithe ngizamshiya kutheni phela ngikhala kakuba ngishithele. Why? No, awuthi yini ongayitholi mfethu ku my sister? Indaba why wenza kanje? Or yini awusamthandi? So right umtholile umuntu oright. Yena ngiyamncanya yabo. Manje yini inkinga? Ilokuthi man akasangisatisfy Grant. Kanjani why bungakhulumi naye? Why bungakhulumi naye? Mina just ngeke understand yabo. Understand Antoni? Mina just ngeke understand. So askis. Mara nje bokunto yabo ngasi senzeka yethu nje cha. Uthi phela ngikusethe hayi for like Sibeka yethu. Kawu2. Sumhlabe kawu2. kayi-2. Phela ukayi2 akusho ukuthi ngamaranda u2 lawo. Akuyona mistake. Qala ke bekuyi mistake kude kubeka yi2 asiyi mistake leyo. Ngiyaxolisa sana. Uxolisani? Ukuthi ulalena nozinhle kawu2. Muhle. Akamdluli umuhle. Ya akakudluli sister, akakudluli. Ya akamdluli sister. Sister uzoqhubeka ujole nalo njengoba engaboni ukuyisola. Uyambona lo uncanywe imali yakho. Ngithanda imali yakho. Ngithe akakunika ihagi la wathi. Ngiyamshiya. Mshiye, mtshele sister. Ndiyaphuma kuwe wena. Qhubeka nozinhle bakho. Kakuhle. Oh so right ngaye. Awuthemi ikhonto ofuna ukuyikhuluma. Ngikunika ithuba, ngikunika imic. Ngiyaxolisa Jo. Ngiyaxolisa. Hayi ngiyakuxolela. Buyela qhubeka nozinhle wakho ndira. Mafuna uba nami. Hayi ngeke ube nathi soyi2 phela. Okay, asenze so ke. Since ungangisatisfy, cela simfake ke, yebo. At least, yebo. Mara ngizoqhubeka ngokuthanda. Phela uthanda imali kuma ndithi. Uthanda imali yami mosa ngeke sikwazi ukuqhubeka uzoqhubeka nathi uzothatha imali yami uyidla nozinhle mosa. Hayi, ngidle nozinhle. Mara maye senze njani mara mina sakunana. Mike nika imali yakho ngayiqeda naye musu yakuzinhle ungenalutho. Mara thama musha izinto. Sorry. Wamusha izinto. Mfethu singavumi ukuqabanisa lo muntu lo. Ngiyacela. Hayi. Yini sister Andoni sunendoda entsha yini? Anandoda entsha mina. Anandoda entsha. Futhi unendoda Uwe entsha. futhi lona usixabanisa nomuntu wami. Anginiqabanisi, sekumuntu wakho futhi kade uthi wena usamfuni nje. Wasixabanisa. Anginiqabanisa uthi wena odluzinhle. Ngenze njani mina Ngingenapho Ungathatha ngalamafoni ngayingekho yonke lento. kuba yikho lento kube ngidlela imali yakhe kahle asiqhubekele wona wazi. Nayo nayo imali le. Sister be yazi kwenzakalani? Kahle mina. Yabo. Bekuthanda ekuqaleni. Yabo. So maye ngabona ukuthi mase sifika lapha enkonzweni yabo. uqale nini ukubona lokho? Uqale nini? Uqale sodibana nozinhle. Uqhubeka naye phela. Hayi sister ithi sikulungisele lezi zinto. Hayi, ngitshele. Hayi angisamfuni. Danko. Ngobile ngaye. And sister sokugada thina, ungayihambela. So sala nawe wena. Woza la, ukhuluma nayo. Wazi. Kusafuna siyixoxe. Kambani indaba wena mawukhuluma nentombi yakho umusu uyangifaka mina. Ungifakelani? Ngicela ukubuza ungifake ngikumoshele ngani? Bengikhona mina uPhephuzinhle, bengikhona uPhephuzinhle. Bengikhona yena uPhephuzinhle. Angitholi umpephe kabili. Ngihlangana naphi mina? Manje indawo mina ungifake why wena mase kumele ukhulume nentombi yakho uphakame ngegama lami uthi kumina yimi uwenza ngathi yimi mina ungisabi mina usiyami uzongaya imali ngiyakubuza ngihlangana ngijola nawe mina mfethu ngizoze ngikuphi imali ngijola nawe ngijola nawe mina wena angithi wena indaba utshole nozinhle ubuwazi ukuthi la uthola imali uthola yonke into uyenzelani pho why ungifaka mina endabeni zakho awuthami why ngibuza angifakanga mina endabeni ngifake nini ngimile la ngiyaniyeka ngithi nobabili ngcono niyikhulumela wena still ufakana nami why ungifake endabeni zakho why ungifake endabeni zakho ngithi niyajola ungenaphi mfethu bheka ma umoshini mfethu lengane uyayichithela lengane iyakhala ngawe uyibiza ngejackpot lengane asimiyeke lo asimiyeke uzosithelela ngale jackpot hayi hamba uthami yeah you can live awufuni ukuhamba ngizongaya imali awufuni ukuhamba ngizongaya imali awufuni ukuhamba ufuna ngiqukule na uthami ufuna ukubhuquzise phansi kancane before uhambe mina uthi mina ngiyaphapha manje mina ngiyaspeeda futhi
Awuthami kanti ufuna ukubonana wena? Ubonani? Ya. Ufuna ukubonana? Hayi bo mfethu ufuna ukubonana mfethu? Ufuna ukubonana? Johannes, angilwe mfethu. Mina nyalo ke ufuna ukubonana. Nakho hambisa i-checkpoint. Ihambile. Hayi Johannes. Okay, Johannes 1, ufuna ukubonana? Ufuna ukubonana? Johannes 2, ufuna ukubonana? Ufuna ukubonani? Johannes 2.5, ufuna ukubonana? Famba moyeni lapha, shantere bobo, shipopo. Aye. Ya. Tsheli wangijwayeli kabi. Ya. King Ginger, cream de la cream. Twana se King Indlovu, you know the story. It's going crazy, it's going bananas. Ngikade ukujeka uJohannes njengamanje. It's Bobby King. Take me straight home. Hey yo boom, it's your boy King Ginger, cream de la cream. Intwana yase Kings bathi umtimandi umabuya ubambo lunye uhlase ubhodla amanzi abafokazane bebhodla utshwala. Welcome to another exciting episode of Niyathembana na couple switching phones mntanami. We are in the streets of Johannesburg and we are looking for lovers. Abantu abanomjolo phakathi and King Ginger ne CMTV bafuna ukuthela itswayi phakathi. Andile ngomunye umfana nje mistake